Wela bafethu ngaba kanjani lapho? Welcome here all ku Thembeke Show bafethu. Namhla iTP yethu madoda iyashisa bafethu. Uyabona, I would like it to keep it anonymous yangithola. But then umjida ukolota umjida lapha bamnikeza izinto bathi umjida bambasona yangithola. Ugaya abantu mthane kasi nawe abazidingayo izinto. Umjida yena wenza wabona kahle ukuthi ayabona la ngipopile. Udla phansi. But thina ke nama ungathembeki ngabe umngane yakho nawe uyantshela ukuthi siyakuthinta ukuthembeke kwerula bafethu. So asamele sobonana umjida ukuthi wenzani, asitshele ukuthi imali uyisephi, kwenzakalani. If akuna chance thina sizomsonda bafethu. Wathembeki Show nami. Athami sinkinga la sinokhuluma yabona. Athami ngikhala ngokuthi maye wena uthembile, unazi izinto ngikhala ngazo yabo. Ukuthi maye wena uthembile. Tamani kusho uyazi ukuthi ngani yasibukela. Kusho tamani yasibukela. Uyazi. Khululeka wathi amasho phela siyakufuna siyakuthola. That's why sisidecide ukuzokulanda esikoleni. Phela i-country kumele siyilungise. So thiyamona girlfriend kulo muntu omkolodayo mfethu uzomlungisela nini? Mina awuthiyama ngazi ngoba lo muntu ngithembi nemali yakhe ngizomnika. Mara kuhlangane awuthiyami ngiyazama ukuhlanganisa ngapha. Ndoda vele kuzohlangana kanjani umndimazile ndoda angeke bakunike izinto bese wena yangithola uwenza okwakho beye imali izogcina engahlangani ekugcineni. Mina bengithi mhlawumbe ngizothengisa lezi zinto zakhe yabo uthola imali nyana maye ngoba ngiphila nama-out la eroundini ama-out nawo funa izinto nami ngiyabheka ngapha nangapha yabo. Yayibona yena yazi inkinga yini yena-ke lana inkinga yokuthi manje ndoda mina ngazi wena aningizele ne-solution mina bafethu yangithola ukuthi manje kanye kwenzakalani because manje ngiyabona ngathi sithathele ekudeni ukuthola lento esiyizele la yabo. Sayithola le mali noma ngeke because thina simande kuyivala le camera. Okay. Awuthiyama ngazi ukuthi ngizoyithola hayi uthi akazi soyithola kusho ukuthi angazi uzosela mahala la bafethu ngene sibhayini akusizi. No, sithatheni ngokunyana uzositshela lo mjida. Uyikhipha le mali ngithi. Yeah. Akhisile yathi. Ngaze manje abome emndana bagcine nathi yabona kusifaka amadafana. ngihamba ayithemba esela awutamanyane lakini manje ngabona lo muntu omkhulu ngikhuluma naye ngichazele ukuthi ngizihlanganisa la ngihlanganisa khona maye yabo kwenzakalani ngiyongibona sengifikela la. Ngathi uzohlanganisa kwisikhathi esingakanani? Lokho yahlanganisa phela thina ngeke sifike lana ukuthi wena mhlambe na-1 week uthole ukuthi kudala ndoda abazama nje ukukhuluma nawe bahlulekile bathi wayesebazakisile. Uyabona-ke manje mfethu kahle wena nalento esiyivule la inzima mani yabona-ke na ukuthi manje singenza ngenye indlela wena ndoda lithi imali imali enginayo maze kumtshela ivana Yawunayo. nginamali Sizomele senze ngenye indlela-ke musimanga namali. Yabona? Manje singenza njani since wena unganayo imali? ayikhona ma-out ngenye indlela njani manje Wena nje ngiyiphi solution esingaba nayo manje since imali unganayo? Kube into esimple manje yabona. Sikwazi ngathi ukuvala. Abo ngiyacabanga ngoba esikoleni ukhathele yabona. Just make it simple for us. Sithole le mali sifake. If awunayo imali senze ngenye indlela yabona. mina ma-out ngazi ukuthi mina bengicabangayo
Yeah. Mara mina sengijile nje. Anginane access comment sami yabo kuyimanje ngiziphethele ikhiya. Ish. Senze lokhu thina sikucabanga. Nalapho ma-auto wami. Okay, ifuna njalo wena. Hayi phela ngizodela. Senze ngendlela yethu. Yeah. Hayi ma-auto ngathi ngithanda ukuba serious nje. Kanti lo Siyadlala nje. is on the out. Becathi siyadlala tama. Hey baba, uzoyibhadala imali wangeke. Ish mina ma-auto anginayo imali. Awunayo. Anginayo imali. Hey baba. Out le. Thina lana i-solution kumele iphume ekugcineni na kanjani. Ngalo sikhuluma into eyi-one. Yabo. If imali awunayo kuzomele i-solution siyithole ukuthi Manje ma-auto wami nginitshelile nje ukuthi anginamali, anginanex. Ngicabanga Manje ukuthi ubona ukuthi ngizobhadala. nginobaleka. Ubona ukuthi nginobaleka wena. Mara ngithe zama nenye indlela Le ndaba soyenze ngendlela yethu. Wena, ayishona mali. keep it calm. Ayishona mali. Siyakuthatha manje sikusa kulo muntu omkolodi ayizobona ukuthi niphuma kanjani na. Yabona? Bangazo nje uyibona nje. Nalapho ngoyozuza ne-solution thina kile situation esikiyo namhlanje nje yazi nama anginamagama amaningi. Yeah. Ayithena uzenza uhleve yabalela. Lo mthetho omkolodi angena uzodila naye. Ngibuze wena awuthi yabona kuba uzoyenza njani. Sebakunikile imali. Benge ngize ngizithathe izinto zomuntu ungazi ukuthi angeke ngikhona ukuzibisela back. Ngathanda ukucabangile before ukuthatha lokho okuthethe. Yabo. So manje senza ngenye indlela thina sokudropa kulo muntu lomkolodayo simple as that. Yena uzobona ukuthi uphuma kanjani. Ngiyamsaba bafethu ngicela ningangizwisisi. Siyaya ndoda noma ungaruharuha. Siyaya noma ungaruharuha. Hayi bafethu. Bafethu nanini yabona ke umjida ukuthi kwenzakalani ngaya ngisho uyasibalekela nani and thina sinayo isolution yabo sona decide ukuthi vele lo muntu lona yena uthe udinga umjida sisimuse kuye yena uzabona ukuthi kwenzakalani bafethu mawungathembeki seza thina sokuthinta uke uthembeka bafethu awuthembeki show siboneni kwenzakalani bafethu.